Ngifisa ukuthandwa imbongi, ngoba bathi izimbongi ziyakwazi ukuqonda uthando ngokujula kwalo. Bathi izimbongi ziyakwazi ukujula ngokweqile, siqaqe isifuba somuntu, sikhiphe inhliziyo, zibeke phambi kwesiqu somzimba wakhe. Zithi izimbongi uthando olunemgomo nemibandela uma uzohlola ngeso lenyama. Inkinga wena nhliziyo yami wamthandela ubuhla wayeziphoqe ngabo wase uyazibophezela kuyena. Kungani ungafunanga ukulalela imizwa igijima ngaphakathi kwemithambo yegazi? Hlezi wawuyozuza uthando luyoqhakaza kwezimbali ezincele eduze kwemifula yamanzi acwebile. Zithi izimbongi thumela imizwa nemicabango enhliziyweni yakho. Diye nhliziyo yami uthando uzoluthola emacikweni, ngoba amaciko asakwazi ukuliqonda uthando nomnjalo balo. Mina macike bengimthanda ubemuhle qhathi igolide nesiliva. Ubeyinkanyezi engaqondakali ngokushintsha imibalabala njenge-platinum. Bengithi uyikho konke engikudingayo empilweni. Kodwa ngoba nina zimbongi nithi umuntu onothando webonakala ezinhlamvini zamehlo. Mina bengambona kanjani esithe ngezinkophe wazibhixa ngezimpushwana zokuzibhaqulula. Ngangingambona kanjani phezu kwenhloko yakhe kulenga iziboya zesilwane esigitshelwayo. Ngifisa ukuthandwa yimbongi. Emva kokuyishelela emfuleni ekhuluma namanzi eyiphoqe ethi hamba kuye ukufanele. Esigodlweni sembongi ngiyakhuleka kowesifazane oyimbongi wosonkondlo ngibhekiseni onothando lweqiniso, hlezi inhliziyo yami ayikhuleke ngomkhumbi wenjabulo othandweni nami ngithokoze. Ngifisa uyithobile isimilo uthando olunikiwe, ngifisa ukuthandwa imbongi wosonkondlo ngiboniseni. Owesifazane onganginika uthando lweqiniso, ngifuna uyonganekela uthando lwami esithebeni senjabulo nami ngithokoze. Angalwenza umhlatshelo masebona abangcono nami ngifuna uyokwaneliswa uthando lwami, aqoka aphelele ngoqobo lwami. Ngifuna ongeke akhona ukucabanga uqobo lwakhe ngaphandle kwami. Ngifuna uyoba isiqalo nesiphetho senjabulo yami. Bosonkondlo ngiboniseni owesifazane oyimbongi ngaphambi kokuba uthando luthathe injabulo yami kanye nokuphila kwami. Ngifisa ukuthandwa imbongi, ngifuna ozoyichaya yeneke ngothando lwethu, ithi ngoma iqoqe enhliziyweni ayifukamele. Hayikhanyisele kumnyama nama ngikhanyisele ngenkondla, ngivikele ngilimele enhliziyweni, angipholise angithoba amanxeba abhibhayo igazi awasule ngenkondla wapholisa. Ngifisa ukuthandwa imbongi bosonkondlo ngiboniseni.